Ayo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bambolunyu hlase podla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza show uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shendele Bobo, Shi Popo, Shi Chris Baba Chris, Chris Baba Chris, ah! Tanaze King Indlovu mfethu ngiyaniphinda futhi nginishaya indaba ezimnandi ngishaya iKing Indlovu experience. I'm inviting you to my hometown. Come to King Indlovu, purchase a ticket ube nami nge27 bafethu siphume sithi tshwe eindaweni eningazazi nibe nihlala ngakhona eKing Indlovu. I'm inviting you to do it all with uKing Ginger. Experiences nje indawo ezincane but angicilile lapho into engizele kulomsebenzi neCMTV ondisigwegwe nje la eMzansi kulo December asijoli #abangajoli #abahlukane #bangene King Ginger. It's Bibli King. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Yabo. So izizwe lezi sezizwe ezizweni zizongana. Yeah. Uyazi. Sanibona njani? Hello. Shap. Bafethu siyanibulisa ngalena senisenza ngathi manje kuze kuqhamana ama security athi kuthina ngathi sifuna ukunitshontsha ninjani. Awuthami ngiphakamisa isandla ngibona ngathi ngiyangiziba ungibonanga masinibingelela lapha cause Kwenzakalani namazi lo bhuti kwenzakalani manje waphatha mic bhuti? No, shuthe mina igama lami nguKing Ginger, ngiyi-journalist, ngisuka eNgwenya News. So eNgwenya News sihambe sibuza abantu ukuthi mhlambe ama relationship aba kanjani, baphilisana kanjani because there are a lot of people. Hayi thina si right yo. Ni right. Ubani kama brother? Awusakwatanga dog. Kamba kanjani? Ukarabi kama makhamera kanti yini kwenzakalani? Amara sakhuluma noKarabo sister. Karabo kuphi ish. Karabo kamba kahle mfethu. Ngahle. Shap. Cela nje ukumbuza imibuzo emincane mfethu bese santedela mfethu ngathini. Serashini yazi. Okay, ngison requestela. Okay, son requestela. Ubani kama sister. Unemali. Oh nemali. Oh sure ngiyacela. Sure. So my brother, ngicela nje ukubuza a few questions. Ungathini oyithandayo ngosisweni bani kama? Uthami. Ungathini oyithandayo ngothami? Qanize ngapha bafisa ngashayiswa imoto. Yeah, uzana ngapha. Sure. Sisuswa nasendleleni manje kwenzakalani? Simile manje Karabo hayi. Uthamiya wakho uthami. So ungathini oyithandayo ngothamiya mfethu? Konke nje ngothamiya. Angithi nawe uyangibona bhuti. Hayi sister ngiyakubona. So my brother, so wena nothamiya njengoba uthi uthanda nje yonke into ayichazeke. Mhlambe thanda smile nawe uyambona awumshayela i-turn around hayi la ungabheki izinto ezihamba. Hayi uthi akushaya i-turn around mase sibuka usuyasaba futhi hayi Karabo ngathi awuyithembi nje. Sister wena ungathini ethanda ngoKarabo? Umuntu amuphatha kahle like senza yonke into so you angibhoreki manginake Netflix and chill mara ngathi angabelieve ukuthi ujola nawe. How you believe ufuna ukubona ngani? How wathunga? Ufuna ukubona ngani wena? Ayikushuke ngempela yabo kulo. Dibwani igama lakho. uKing Ginger. Yo.
King yakuphi? King Okay, Ginger. usimiseleni sicela uku-understand. Wena sister, ngifisa ukwazi ukuthi in a scale of 100 ungathi uBhuti Karabo umthemba kangakanani? 99.9 baby yazi nawe. Ha, wena uzithemba kangakanani? How? 99.9. Oh, nawe uzithemba 99. How? Or ufuna ngithi 100 and above? Ukhona umunye umuntu othanayo naye ngaphandle kaBhuti Karabo? Umbuza ngithi ngiyabuza. Mawukuthi akekho sister wena ngabe uyangitshela ukuthi akekho or ukhona yini? Anginaye. Awunaye. Karabzi? Ukhona in scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? 99.9. 99. And then wena uzithemba kangakanani? Inkinga ukuthi umuntu vele. Inkinga yani manje wayesekunenkinga all of a sudden. Sekunenkinga manje inkinga zani? Nami ngisemba 99. Showcase 99. Ukhona yini omunye? Ubhuti lo umeleni yena. Uhamba nami 99. Wahamba nami. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Akekho. Thanda naye kuphela ne? Kuphela Thamia Lami. Uyamthanda ne? Thamia Lami. Showcase Thamia Lami. Uyayazi ingoma kaThamia? It's late. Then maybe I shouldn't be so into you. Bambala. It's just that tonight. Oh, Ginger Mara. Hello, Puti baby. Ayindaba sami. Oh, sister, one last question. Nikwenzakalani? Awuthi mfethu ngisakhuluma nawe mfethu uvumele ingane yakudonsa kanti ithini? Kanti abazi labantu. Thamia ithi ma. Awuthi mawuqine mfethu. Baze nawe. Uyakudonsa mfethu sikhuluma singamajita uvumele ichere yakudonsa ubani? Kwenzakalani? Baze nawe la. Karabo. Bezanga nawe. Karabo, ngiringa nawe. Kibani? Uvumelani? Woza ngapha mfethu. Sister angiyena lo muntu, ngingu-King Ginger. Anginandaba. Awuthami. Inkinga sijahile and Awuthami. Man to man, yazi amajita ngeke ayijabulele lento yenzayo. Sisizwe samajita ngeke siappreciate lento yenzayo. Mara nginandaba nesizwe No, stand your ground awuthami. Ungayenzi le nto uzoyiqhatha no love. Ungayenzi le nto uvumelane necherry donsa kanje. Ungayenzi le nto awuthami. Mfethu. Angikuconvince Karabo. Ungayenzi le nto uyiqhatha no love. Karabo kanti yini? Hayi, ngathi amazi lo bhuti kanje. ngu-King Ginger kade ngikutshela Karabo shayalana. Lalela mnganami. Stand your ground. Sure, sister. Mfethu Karabo, ikhona into ofuna ukuyixolisela kuma sister nje for le relationship okwayenza ngaphambilini noma mhlambe uright ayikho into ofuna. Kwenzakalani la? Angithi ngithengicela ukubuza imibuzo. Ikhona into ofisa ukuyixolisela? Kuna next. Akuna next. Thamia. Okay. Wena Thamia ikhona into ofuna ukuyixolisela? Anginayo. Oh, uyamthanda. Angazi nokuthi ngimeleni la honestly. Ne? Angizazi. Okay, sister yazi umeleni. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp, Facebook wakho nakwamanye ama-social networks mawukuthi uyawasebenzisa ukuthi uflethe nabo bani. Same applies to you. Angithi wena awuthi ama ungeke unqabe nefoni yakho ngoba vele awufihli lutho. But ifoni privacy like uthini manje ukuthi No, ngeke mina nomuntu wami siya-respectana ifoni yakhe ifoni wena unankinga ngithami njengoba uyikhipha ngithi wena uyikhiphelani ifoni nawe? ya ufuna ukunginika Askis for awuthami kanti kambanda na mfethu kanti askis for ini so uthi askis manje askis for ukuthi angisho awufuni ukuthi simnikeze amafoni cha usunginikile mos what's the use lethe yakho ke nawe ke sister kanti na sister why ulwa what's the use okulwa because angi-understand uthe i-loyalty test usibuzile ukuthi siyathandana savuma wasibuza ukuthi sithandana kangakanani sasho 99%. Manje angazi usifunani what is going on like really nanginalo bhutumi kuninamile lo. Okay sister this is what's going on ke sishintshana ngamafoni manje wena ifoni yakho izocheckwa uKarabo ukuthi wena ku WhatsApp obani abantu othi uyabathanda khona. Hayi nakunamuntu engimthandayo sisi. Sikhiphe nale. Wow Ginger. Wow King Ginger angiyemtshela. Mina ngimane ngamnikeze yamfoni. Awu. Lokho ethu cela ukungena la. Ungena kuphi? Ish. Uthe ubayi kamera ntombi. Already so bayi kamera ntombi yakho? Hawu Thamia mfethu. Thamia woza ngapha. Awuthami woza ngapha ke. Khona ngizoba phakathi nendawo phela ngikwazi ukucheck ifoni yakho uyicheck nawe ngiphinde ngicheck nawe ifoni yakho nawe. Kanti ubani ucheck ama phone la?
uwe or yithi Inina. Thami. Woza ngapha ukarabo. Kasenze lento ukuze sizokhona Yeah. Ay awuthami. Awuthami ikhona into ofuna yabona wena Indaba. Yini kanti mina ngibuye uyashaya. akangishaya Ngalani, lana yazi. ikhanda lakhe liqinile Avese siqale ngefoni ya. so unike lo bhuti kanti nawo wani wali Uhamba nami. Awu relax soqala ngefoni yendoda yakho. qala nivele ngeyakhe sizobona ukuthi kwenzakalani lapho kuleyo phone engayazi nepassword 6 months down the line Cela ubambe. ngenzani Ngizokutshela. Sibheka uWhatsApp la uhlele ngakhona. Now. Okay. Now WhatsApp. Mase ngithi type uzotype kahle karap kahle. Welcome. Now ngikara wathi uyangisondela. Mase ngithi type uzotype la. Kuphi la? Yes, ku search. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe izobe ifebe nokarabo yangenza ukuthi ngitsini. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yase King Indlovu and we are on WhatsApp right now. We know about to type the trend is type lapho uthi ngiyakuthanda. Uthi I love you. Karabo bakhona amantombazana akushelayo wena mhlambe umunga nakile. Bona bakhona mara uTamia is the one. Ne. Akufanele uTamia be the one ayambona naye ayishubisa ne. Singimjwayele mina Tamia. Oh ya, khanda lakhe. Yazi mawuthanda umuntu ugcina somjwayela nokuba stubborn wakhe yazi. Khanda la. aniboni next up Okay, phuma phela lapho ungithaphela uthi sex. Sibona. Hayibo. Yeah, uyayitype. kuphi la Yebo. Khona sobona ukuthi ubani umuntu anokuthetha naye acele sex kubona. Awu. Awuthi amapanyaza amehlo ithini? ngibona Ngithusele igama mina laka sex. ngibona mina oh hayibo senzakalani manje Funda ungadluli. Fundela igama le. hivathu Yabo ukuthi usex wakho ufake $dollar sign ukuthi unganakeki ukuthi usex. ubani buselethu Hi. Kebe ngilokubana lo. ubani buselethu Usisika pensele. manje wena uhlangana phi nesex Kahle. Hayi sister, wafaka ifoni ephaketheni. Woza ngapha. wena uwe futhi yazini Sister, wafaka ifoni ephaketheni manje. Okay, ubani ubuselethu phela khipha ifoni. Usisika pensele. so uhlangana phi nawe Usisika pensele. uzoma kanjalo ungangiphenduki yini ngathi uyangingiza awusamazi buselethu awusamazi nawe buselethu Usisika pensela nje. Usisika pensele uselethu. manje uhlanganaphi nawe Hlanganaphi nawe? uhlanganaphi nawe Ngichazela. Uhlanganaphi? nangifuna ukuhlanya ne Sister ungahlanyi. wena uzeleni la uzele ukuzongibamba kanje Sister. lo bhuti wayangibambile ungibambeleni Ithakuchaza. wo okay ngicela ungiyeke ke Okay, ngicela ungarasi ngoba bazobiza amaphoyisa. amaphoyisa bani Ama security. ubani umbizela amaphoyisa ngasikhathi yena avula amathanga abantu Mangithi uyachaza ukuthi uba awoneli yini angaye Right. Yonke into ngawe ngiyathi. manje kwenzakalani Awuthemba wena sozenza ngathi awukwazi ukukhuluma soyisimumu manje ubani uphuselele. soyisimumu Njengoba ngisile usisika pensele. Usisika pensele. Manje senzeni ngopensela? Pensele umngane wami. wangisondeli Okay sister nawe kungalokhu upaquza ke la. umapensela ungenaphi kuphuseletho umapensela onye umapisto uphuseletho ngobani Upensele. Bazongenzisa Makangamtholi uLontuze, makangamtholi usisi wakho ufonela mina. 6 months yonke khona manje le phone yaring Yeah. is it one of your bitches Yes. is it one of your bitches Talk. I'm gonna smash this phone I swear No, you can't. Ngicela uthathe. iyaringa le phone Ginger ngifuna ukukubonisa ukuthi iyaringa le phone Oh, ngicela uyibheke And yaringa Yo. ngempela. Aw sister kodwa ngingikwazi ukukunika le phone. ubani loyo ngomunye i-011. ucambelana manga Hawu i-011 lena. Wana now. Kahle wena usubone ngani ukuthi 011 ubani phutselethu?
ubani usakwazi ukukhuluma Tamiya ngiyacela. uthe ungangibambi ungibamba kanjani izolobe ubhizi ubambana nabo uPhuseletho angazi nini umvula amathanga makwenze njani uzongifakela leyo virus akanayo Yeah. angayidingi empilweni yakho. Yebo, mtshele After sister. everything I've been through Yeah. for you Yes. Isaba sangifuni ngenxa yakho Yeah, wena. Yeah. So how the hell am I supposed to forgive you after this shit oyenzayo? So kuqe ngamadolo manje. Ngicela ukucela lo bhuti lokho mina I'm done with you. Angeke ngizoca and usize wayenza lento before December. Sengizokukhipita kahle. Ngifuna ukukuzwisa lento ongizwise yona. Sister mina ngiyena Ana happy. nami. Miyeke nawe. Lo bhuti kanti yini? Ekuse awuthi moza ngapha. Moza ngapha. Sis. Vele uyiyeke mfethu ingane bamba la iphone yakho mfethu. Bamphone. Sisibheka ifone my sister. Hayi bona. Usazoqhubeka utsho lena lo njengoba umbona ukuthi ukufebela loPhuseletho. Ngisamfuni. Okay, good ivule ke nawe yakho. Yeah. Vele nisajoli ivule. Angithi nisajoli. Angisuhlukene naye. Manje what's the use? Ivule. Angithi asajoli nawe yazi. Angithi uhlukene. So yini isidingo sokuthi ngivule yami iphone? Yini into enzima? What is the reason? Angisho yami Wena uyibhekile. uchitile wena uvala umlomo wakho. Yeah, uthini? Wola, woyenza lento abayenzayo. Sothatha umsebenzi kalobhuti engamazi. Nguthenga uKing Ginger and wena uthe awusathandani noKarabo. Vula ifoni. Oh my god. Yazini ne? Ngoba vele ngifuna ukuhamba. I can't deal with this nonsense. Bamba. Mi. Bese ujola kanjani nalomuntu one abuse? Ngazi ukuthi bengifuna lana benyathi. Akumelanga umoya wakhe mawaphezulu. Yo. Uzohlangana nalabantu ubani yena. So umoya wakhe maphezulu kufanele wena ube phansi. That's why buguqa umbonisa ukuthi uphansi. Yeah, sengimjwayele. Okay. Now what's up now? Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungijwayele. Makuvela kantini makuvela igama Tamiya mfethu. Makuvela igama lezinye ifebela lamanye amajiti ungijwayele ngoba yibo laba bazobe bedidisa. Tamiya mfethu awukahle mfethu. Kakabo mamela ne. Mamela. All right. Mamela ini? Angithi type lana. Kakabo. Awu besifuna ukutype. Uthe ngiqala ukuthini? Baby type. laba. Oh, type lapho uthi I love you. Yo. Ngisuka kude nobani yini wenzeni welcome? Kude noKaraba ngazi ukuthi ngifunani lana. Hawu. Nisukaphi? Njengoba niwalka nje. Mina nisukaphi? Bese iwalkela nathi. Manje wine nisukela thina abantu bebangaka emhlabeni. But ngiyasho ukuthi kade nginibonile besinibonile senze njani? Beke understand ukuthi kuza amalanga busy sekumele ngibe single manje. Ubani uTshepo? Yeah. Thepho. Yeah. Ubani uTshepo? Yeah. Oh. Ubani uThepho? Awuthami. Yo. Oh. No. Yabona mnganami. Yo, uzobona nitho. Yo, my god. Kanti ufunani lana uzobona nithombe zero. Kanti wena wenzani unenzani lana wena nalopho uTshepo? Mdala lo muntu unenzani? Ngisiza. Ubani uTshepo? Wena. Unobana Askisi. manje ushayelani ingane mfethu? Ushayelani ingane? Askisi. Yiyi kahle wena. Ubani uThepho? Uyibibali baby. Mi ifoni yakho siswami. Mi asame ngifuna ukuyomshaya lo. Wena manje. Asame ngifuna ukuyomshaya. Yazi ukushayelani ukuthi ushaya ingane. Just ruin everything. You guys just ruin everything. Asambe nayo. Sister, it's fine. Ya wena ngifuna ukushaya. Asambe nayo ngifuna umbhonya lo. Kaba ngifuni. Sister, ngicela usale. Ngifuni. Kaba. Wasabuyi. Mama nyekele. Hey. Wenzani mfethu? Ushayelani ingane? Up shake. Shake. Down. Funa kushake futhi ushayelani ingane? Ushayelani ingane wena? Ubani uThepho? Uma ungafuni trape wena vele uhambe. Funa kuphinde futhi vele uhambe. Oh fucking bozos. Shaya nina. Hawu, shayelani ingane wena? Hawu. Unesandla umncane kanje. Uyayisaba unjalo lengane. Yes, yabo welcome. Wena umuntu bekufanele yabona nje empilweni umuntu okufanele ujole nale ntombazane le. Hawu. Yabo le uthe ubani uThamiya. Isibhedene ingoma kaThamiya lapha.
ayona ibingidida umqondo iningi nalomfana ngiyembuza ukuthi ujola kanjani nalento uthi hayi ulijwayele ikhanda lakhe liqinile ukhonkolo uyadelela lo kalabo lo ithini konje ngoma Thamiya mfethu still I'm still you gone and I told you I love you when still yeah still on the phone you're still text on the phone and I was when I'm away I hustle I want it away yalo mfana bengifuna ukukubhonya uyangihleka hayi kokukhona enye kaThamiya yayithi I know that akuyona hayi khona enye Thamiya ngithanda uthi ngicasulele umfana nentombi yakhe yazi befanele bashaye bobabili yazi inke intombazane lo bengengikwazi kanti ayikho lento le bangangishintsha ngavele kuthiwa jup ngibe intombazane futhi ngeimpama phela kuyojup buye ngibe undoda la ngibhilonga khona take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake